Ubhuti wakuMzansi reality ukuthi azongisiza mayelana nodaba lami lolu esengeke nganichazela lona. Sisi wami lana ngibizile ubhuti ngoba mengifisa azongikhulumela nawe mayelana nesithembiso sami nawe esasenzile umama wethu kade esanda kushiya emhlabeni. Lana ke indaba yami ithi wena sisi wami mama wethu washiyela imali. Imali uzathi nje uzukhuluma lento ekhulumayo athi ungakwazi ukuthi ungifonele mhlambe. Angikuthola ocingweni sengizame kaningi ukuthi ngikuthole ngazama. Cha ukuba ungidinga ngempela uzongithola njengoba usingitholile manje. Ngizamile kakhulu ukukuthola kodwa angikwazanga ukukuthola njengoba ngize manje amakhamera kwalethela ukuthini ufuna ukubukwa ngami ufuna ukuphakama ngami. Cha akukhona kanjalo ngilethwe la kuwena ukuthi sizokhuluma njengengane zandawonye ukuze sizothola ukuxolela. Singane zandawonye nje asikwazi umhlaphansi sobabili amakhamera wasapha. Ngiyithanda ke le ingane zandawonye. Usisi ngicabanga ukuthi istory usumzwile ukuthi uthini kuwe. Uthi khona into enavumelana ngayo, navumelana ukuthi nizosizana ngesikhathi. Uthe wena ke yakhe siphuma wenze njani? Mpeza namadoda akhe. Akwazi ishoko wena wenze njani wena wenze njani? Afuna yena lokuthi ngimdala nginaye. Lo fana ukuthi uma wakhe, fana ukuthi uma wakhe. Yabona angisebenze ukuthi umdala noma unjani kodwa usisi udadewenu lo uyithathile imali yakhe. Sisi uthi ngiphipha umuntu ngimphiphe emva lokho azongilethela amakhamera kanje la yaze nginyanyisa lento le. Yabona ke njengoba uthi uyanyanya usazonyanya kakhulu ngoba le mali le uyayidinga uneyidinga kufanele zenze. Mina zamsisidingo kumele zimi. Uzenzile wena ezakhe ngeyakhe imali angithi. Ezana yakhe phela imali ngaso isikhathi kwaphela ngeke. Masiphume yakho awusamlethuzi ngani awusamlekeleli ngani ngoba uyasho ukuthi unenkinga kaMthethweni. Akaza akhulume nami wahamba ekhaya ifoni awuyibambi ifoni wenze wayivala ifoni. Akaza ngifonele uNkulunkulu amakaza ngifonele udlala ngami lengane vele iyiqili. Sisi usisi unginikile mina inamba. Sanika i-team yafonela yakufonela icingo lakho la ngangena. Senze njani? Sakuthesa. Ngikole kanjani ke nina mehlula yini ukuthesa? Mehlula yini ukuthesa kubantu engidinga ngempela? Sesinanga sesikutholile nje. Naku sesifikile. Naku ngifike na kanti akutholile manje. Cha yathi. Lalela ke phela lento. Lalela ngifuna la senze ubulungiswa. Uyisebenzisile imali kadade wenu. Kwafanele besisebenzise umuzi mina kufanele bekade bekuyakhe imali. Akufanele mina savumelana naye. Savumelana ngokuthini? Mase nivumelana ngithi ukuthi sefanele mayisiphumile yakho nenze njani? Wenze njani wena? Wenze njani wena? Cha futhi nawe le mali uyayifuna nani kanti? Mina ngisemsebenzini. Ngiyasebenza njengoba ngila. Nezimali zami mina. Mabethi somatekisi onemali bayazi ukuthi somatekisi onemali. Lana ke ngifuna ukutshela la okay umuzi nikwenzile lokho sekushayela ihlombe kodwa makuthi nikhonza idlozi awubona ukuthi fanele mhlambe ngabe nenza umsebenzi nikhumbula umama nimbulitshe nenze into eziright awucabange lokho ubona ukuthi gijima uzomosha imali la emafleteni ushiya ikhaya elakho lelakhaya lakhe wena ayikho nje into osayenzi la wenze lutho awenze fokhona lokhu fidana nale ndoda engabe ihlangana noma yini. I'm so sorry to use that but sengishilo ave ngashiselwa. Fanele ushisele uzokhipha imali phela uzonika umuntu imali yakho into okamnikazi kuzobuyela kumnikazi wakhe. Ngiyayicela bandla angilwi ngiyayicela 3 days. Ngicela nkosami uyenze uhambe ebhenki wenyuse ufakele usisi imali yakhe ingene naye ikwazi ukuyiphilisa. Yebo 40%. Uthingana una ingane? Hayi bhuti manginayo ingane. Una ingane? Yebo nginayo. Ingaki yodwa? Yebo. Eyakhe ingane ihleli kahle idla kahle. Usisi lona ngabe uyayisipole isikhathi ukuthi esipole yena ukuthi ejabulise. No baba wayo yami ingane. Kanti lempela lentshebe kanti uwaphi? Sihlala nayo la. Sisi, yazi nempakama. Ubone emehlweni uphakeme ngemali yomzali. Awusebenze ezakhithi ukuthwala. Awusebenza amandla akho. Uyangizwa? Ngikhuluma nawe. Ngihlambalaze nje kanje ngoba vele lento enifunayo. Sihlambalaze wena uzenza usihlambalaze. Ucisha amafoni ngoba ulentuzana ukuthi ingane njani uzothi sihlaza kodwa ingane ikwazi ukuvusa ekhaya. Sis, I don't take shit mina ngizwa. Nacathi nje ngithatha ngibo. Ngisuke ngadlali mangithi mina ngilungisa isizwe. Faka imali yengane, nika 3 days. Faka imali yengane, ingane ikwazi ukuqhubeka. Lo muntu akanangane, safanele ejabulise yena, eyigqokise isipole yena. Wena ubhizi uthatha imali uzoyidla nentshebe. You shit. Lalela, Mzansi. Anguthathi mina ushit ngempela. Uyangicasula lo sisi, uyambona uzenza into ephezulu ekhekheni.